Ingwele nengwelekazi zakwaXhosa zimqonde ngqo uChidimma China zamlinda ngaphandle kwenkantolo zathi goduka wethu. Kokwenu kuseNigeria kalokhu ayisukahamba manje. Kubatshazwa isihluku esenziwa amaZulu ephuca uZulu Boy igama elithi Zulu egameni lakhe elithi Zulu Boy kwasala uBoy. Akukho nokodwa okufaniswa netiye lasephila njalo Herbal Solutions. Lisalokhu ludle njalo umhlanganiso ngenxa yezinto eziningi elizenzayo lilodwa. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Ingwele nengwelekazi zakwaXhosa zimqonde ngqo uChidimma China zamlinda ngaphandle kwenkantolo wathi ephuma zathi goduka wethu. Lalela engiqala ukuyibona ngiyabahlonipha laba bantu. Lalela ngiyabahlonipha amaXhosa more especially women. Lalela ngithi uChidimma ufuna ukuhlala la ngenkani. Angazi why abantu befuna ukuhlala ngenkani eSouth Africa even though they are declared illegal. Uma ubaba wakho waseNigeria, uma wakho waseMozambique kodwa ufuna ukuhlala ukuba waseSouth Africa ngenkani. And unano Miss Universe waseNigeria ahamba wayothatha lapha kodwa ufuna ukuba waseSouth Africa ngenkani. Lalela ngesikhathi eqhamuka ke ngizathi behamba nabameli bakhe. Uthe eqhamuka nje khoneni ayikwase zase zimlindile ezakwaXhosa. Omunye ubephethe insimbi yesibhozo, omunye ephethe isixhenxe bengiqala ukubona isixhenxe. Omunye eshushu lapha ekhoneni wathi ejiyethi kwathabatha inxexheba bamfaka ingqetsho wathi kwaqhantsha uBoboy bamkhipha inyani wathi kwathiwa hey usapha mnqundu wathi oh Xolise nanti udaba Goduka Chidimma goduka go home Nigeria is your home. Nigeria is your home. Identity thief, we won't accept you in South Africa. Go home. Those identities you stole. Goduka. Kubatshazwa isihluko esenziwa amaZulu ephuca uZulu Boy igama elithi Zulu egameni lakhe elithi Zulu Boy kwasala uBoy. Okusho ukuthi kusukela namhlanje uZulu Boy akuseyena uZulu Boy kodwa sekuuBoy. Lokhu kwenzeke ngesikhathi uyazi uyasibhedela kodwa lo mfana loyana. Umbonile usenjani ebusweni umhlophe manje. Umhlophe angazi ukuthi bafike bamtshelana ngithi ukipitile lapha elokhuzeni eAmerica. Ukipitile lapha hazi noma bamgcoba ijunk image noma bamcreama because ibala lethu alikho good enough for yena. Uthi kuthina guys finally ingoma yami siphumile ubona obethu silinde ingoma yakho thina. Ubani nje kade saphuma kuye thina. Uthi I love you too egcineni kwevideo I love you too. Uke wasizwa sithini weBoy? Njengoba usuzothi nje you love us too. Uke wasizwa sithini? Uthi please download the song and uvala amehlo asivala amehlo futhi. Ufuna ukufaka mazayizayo. Oh Xolise. Kuze kube manje akukho nokodwa okufaniswa netiye lasephila njalo Herbal Solutions. Lilokuludle njalo umhlanganiso ngenxa yezinto eziningi elizenzayo lilodwa. Leli tiye lasephila njalo Herbal Solutions guys kancane sorry ngiyacela ukuthi ke nilitry leli tiye. Into emnandi ngalo. Excuse me. Liklina umzimba ngihlezi ngisho ngithi uvuke ekseni ugeza umzimba ngaphandle ube muhle ugcoba unayo yini into ekwazi ukukhuculula ngaphakathi because yonke into esidla inobuthi so liyakwazi ukuthi liklina ikoloni likhuculula umzimba uma unenkinga ye-constipation liyakwazi futhi ukukusiza uma unenkinga ye-acid njengami liyakwazi ukukusiza uma unenkinga kuningi likwenzayo lelatiye lelana bese lalelani khona lensizwa ke sex boost for men hayi phila njalo Herbal Solutions impilo yakho ibaluleke kakhulu kithi sikwethulela iphila njalo Herbal Tea leli tiye lisetshenziswa umndeni wonke kusukela komncane kuze kufike komdala lehlisa ushukela egazini lehlisa i-high blood pressure ne-constipation lifixa i-digestion yakho lihlanza likhuculule izinto kubantu besifazane lihlanza likhuculule isibeletho amandla sex boost powder for men ivusa induku iqine isikhathi eside get longer stronger and harder boost
boost energy and stamina. No side effects. 100% natural herb. Phila njalo Herbal Solution. Xhumana nathi kulezi nombolo ezisescreenini. Sizinze eThekwini kodwa uma ungaphandle kweTheku siyakwazi ukukuposela. Phila njalo Herbal Solutions. We are healing the natural way.